Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlale ikuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethwe ikhanda. USithelo Shozi owaziwa ngelika DJ Sithelo Usole uMaMkhize ngokufuna udumo nokubukwa ngemumva kokuthi aphumele obala ngokusiza uZola 7. UMaMkhize ukhiphe ividiyo lapho ebehleli khona nalo mculi ngemumva kokuthi emvakashele emzini wakhe ezomnikeza usizo. Akukaveli ukuthi uMaMkhize umsize ndlelani uZola 7 kodwa lo mculi uphuthume wayobhala ezinkundleni zakhe zokuxhumana ukuthi uyabonga kuMaMkhize kanye nendodana yakhe u-Andile Mpisane. Kule video, uMaMkhize ucele abantu ukuthi kumele banikeze uZola uthando kulesikhathi esinzima abhekene naso. Kuzokhumbuleka ukuthi kunevideo eputshukile ezinkundleni zokuxhumana lapho kuvela khona uZola 7 engekho kahle esimeni sempilo. UMaMkhize uphinde wacela abantu abafana noPatrice Motsepe kanye noNgqongqoshe we-Arts and Culture uNathi Mthethwa ukuba bafake isandla ekutheni kusizwe uZola. USithelo ube nombono ohlukile ngalokhu njengoba esole uMaMkhize ukuthi usifunela udumo nokubukwa ngalesenzo. USithelo Shozi ongumama wezingane ezimbili zika-Andile Mpisane ubhale le nkulumo ekhasini lakhe lika-Twitter kodwa akazange alifake igama likaMaMkhize. Abalandeli bakhe babonile ukuthi le nkulumo ibiqonde kubani. USithelo uthole ukugxekwa okukhulu ngale nkulumo yakhe Abantu bemsola ngokuthi usanenhliziyo ebuhlungu njengoba esanda kulaxazwa ubaba wezingane zakhe u-Andile Mpisane wabe eseshada nomunye wesifazane. Abanye baveze ukuthi uSithelo akanalo uzwelo bathi bekufanele uMaMkhize angamsizi yini uZola 7. Mbukeli, singathanda ukuzwa uvo lakho ngalolu daba. Sicela ushiye ikhomenti la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke ebesikuphathele khona namhlanje. Siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.